awunina benkayishana kamenze yaphuza umlaza angameva awunina bohlanya bathi liyahla indlondlobele libeka isihlanga emadolweni lona nibingelelayo uprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sakobheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu noma uyaqala ukuba ingxenye ye-channel yethu siyacela ucindezele usubscribe button ucindezele nebell ukucindezela kwakhe ibell kuyokubeka emathubeni ukuthi uma kukhona isiqephu esisiposayo kuyobe sekenqeza insimbi ocingweni lakhe yobikubikela uyothi uma ungena ngaphakathi uyobusa uthola uhlelo la ngalolo suku namhlanje ngihamba nenkosazane okuyiyona ezosenabela ngodaba layo la namhlanje angizukuba ke mude ngibe umbhoshongo okuningi ngiyokudedela kuyona sawubona nkosazane yebo unjani siyaphila mawungabingelela umphakathi nje uzazise ungathini mina igama lami nguPamela yeah wawunegama lesilungu ngiyabona igama lami mina nguPamela ngokaMhlongo yeah Njomani ngisuka endaweni yaseHammersdale yeah imvelaphi imvelaphi yami iseFriday usuke eFilide sishaya kanjalo lapha ngithi ngizwile mina uthi ngitheni ngisuka le kwanongoma imvelaphi yakhe iseFilide kodwa ukhulele la eHammersdale yeah yebo wafunda kupha amabanga phansi kuze ke umabanga aphakeme kanjalo njalo qala kwami ukufunda amabanga amaphansi yeah ngafunda endaweni ekuthiwa iseCliffdale yeah primary school amabanga amaphezulu ngafunda endaweni yaseClarota yeah esisizinda yeah ngafunda amabangeni amaphezulu ngaze ngafika ka-standard 8 yeah angiqedanga u-standard 8 akubanga kusadluleka akuzange mhlawumbe sadluleka bangasazisa ke ingqinamba noma inhlalo umphakathi kunento ekuthiwa uma umuntu exoxa indaba ekuthiwa isizinda izinda kuthiwa inhlalo umphakathi indaba lapha yenzeke khona isizinda ngiyazi so ke ngobuya kwazi lokho usithathe usibeke yini into yabayimbangela ukuthi ugcine manje ezinye izinto engasenzeki ngendlela isimo futhi besinjani ekhaya ukhula phansi kwasiphi isandla kabani noba into esifunayo la i-overall yakho konke indlela okhule ngayo ngoba sifuna ukwazi ukuthi kahle into eyaba i-influence ekuthenini ugcinele idakamizweni yini ingqinamba engabhekana nazo ukuze kugcine ngingafinyelelanga la kumele kufike khona yebo ngasuke ngaqonda ukuthi ngiyathola umuntu engithi ngizophilisana naye umthola lapha esikoleni noma cha esikoleni befunda kwesinye isikole naye kodwa besomfundi yona into engifuna ukuyicalculate leyo ukuthi yena ngabe wadlala ihumusho elidala nginawo noma kokuntanga yakho cha kwakuntanga kodwa uthe ukuthi nami usuke edlala ngami lontanga cha akuqalanga phela ngokudlala kwaqala kanjani siyaqala saphila sidibana endaweni yakhona eHammersdale yena unokufika ngokuvakasha yabo uhlala endaweni yaKanyusu ukuthi isigodi sakhe sengisikhohliwe ukuthi kukephi noNyusu lokho efika ngokuvakasha uyalibuka leli bhumu noma ngiyalibona leli bhumu shema ilona elangilutha langilutha sayizama lento kwathi sekufika inyangeni ya6 siqalile lento iwumshosha phansi ngoba phela wawuseyingane yayimshosha phansi yayiphumele balazini ekhaya abasi ayisishaye lento yethu siyenze lento yethu kuze kube kufika kutheni vele ungiyosha ekhaya wona ungiyosha ekhaya awuthi ngihodula umbukeli ngesandla uma ethi kwavela ungiyosha ekhaya angithi ilapho khona sekuvela into kunezinto ozenze bomnyameni kodwa zigcine ziphumela ekhanyeni ama results ebonakala ekhanyeni futhi wakhulelwa ngisho njalo ngavile ngakhulelwa ukukhulela kwami esimeni sasekhaya vele yabo asikho right ekhaya ukhula nobani khona bani ekhaya khona uma siswami
Ayungawaqhabuli, aphuze amanzi. Aphuze nje. Bhuti wami. Yeah. Bhuti wami omdala. Yeah. Bese kubo bhuti wami olama mina. Bese kubo sisi wami omdala. Yeah. Bese kubo ma. Yeah. Usisi wami umuntu ongayanga esikoleni like waqeda wagcina 7. Oh yena wagcina 7. Bhuti wami. Wena sisi wakho omdala. Wena sisi wami omdala. Yeah. Bese uthi ubhuti wami olama mina this year uka grade 11. Yeah. Bese kuthi lo mncane uka grade 8 this year mawukuthi ukuphasile last year. Yes. Nje basingekho kahle simini ekhaya. Kumphathi kabuhlungu uma yabo. Yeah. Kuba ukuthi lezo inyangane ezincane uyangixosha. Yeah. Mengixosha ngihlale kamfana. Kuzokuba ukuthi 4 months uyagcwala. Okay uma ngilande ngibuye ekhaya. Kuba ukuthi nakamfana isiso sibazivuma. Yeah. Abaphiki. Nakamfana it's like akukho like right. Yeah. Kodwa nje impilo enormal. Yeah. Engcono kunasekhaya lami. Yeah. Yeah. Okay. Qhubeke inyanga ngisafunda njalo. Mhlambe ngifunde nasisami. Yeah. Uphelile inyanga ezu 5 ngithe ngina 5 months ngezwe ukuthi siyangiqhelaza because bengidilike esitimeleni ngihamba ibangane ngathi lead. Yeah. Yeah. Baba ukuthi ukukhathala kwami ngeke singina 5 months. After that ngiyasiyeka isikole ngahlala ekhaya. Yeah. Uma akasebenzi ngaleso sikhathi. Akekho osebenza ekushayela ekhaya. Yeah. Ngaleso sikhathi. Okay. Baba ukuthi ngize ngiyozala akekho osebenzayo. Yabo nje isimo sinzima. Yeah. Yabo si etweni ayilenkinga engiyilethile nami. Yabo. Yeah. Uba ukuthi ngiyazala uzala kwami sangihlala nobaba wengane. Yeah. Lapho ngisaxoshile. Okay. Akasangixoshile kodwa siyaphilisana nje. Okay. Yeah. Usemukele. Usamukele noma usamukele. Yeah. Saphila 2 months. Emva 2 months baba wengane wangishiya. Ingane na 2 months. Okay. Kaphila nengane yami. Ukushiya kuphi manje kubo? Ngishiya ngisekhaya uyahamba. Phindela kanyuso. Ngixabana mhlambe noma cha ayingokuxamana. Angazi kwavile kwenzana because wayese right ngaleso sikhathi ngoba yena mina ngikhulelwe uyifunda umatric. Yeah. Yabo. Ngathi ngiqeda ukuzala izinto zakhe zaseyiqala zimhambela kahle. Yeah. Wabona ukuthi angcono ahamba ngishiye because mina ngiyabambezela ingane izinto eziningi nje. Wahamba ngishiya ingane na 2 months. Ngaphila na ingane yami. Uma wamathola umsebenzi mhlawumbe ingane yami sino 8 months. Yeah, uma wangipha lo support encane. Yeah. Until ingane yami izithi 2 years. Kumande buya back. Yena kulesi yebo ubaba ingane. Kulesi sigodi sihlala kusona. Yeah. Yeah. After that mayibuya uyabuya bo seqala vele nami sengiqala kuba right sengamngeni ukuthi akekho. Yeah. Abo kaku January 1 ebuya kwi-birthday yengane yami. Yes. Ufika vele uma uthengile ikhekhe lengane ko right abo nayo uthi uzothatha ingane on that day uyoyenzela i-birthday kanje. Nani phumana ngengcinga ngakho? No like ngithi mengithi ngiyamfonela yaringa ifoni ingabanjwa. Useqhamuka nje after 2 years. Ingane sina 2 years. Siyadla ngisho ukudla. Ayiseqoki napkeni nje. It's like ngalo day leyo ngomhla 2 ethu uyayithatha uyayikhipha ingane. Kwaba ukuthi nami ngithi ngalolu suku angishawa umoya yabo. Ngishawa umoya ngizala eThekwini.
Mengifika la eThekwini like ngifike ngizwa ngathi yabo ngikhale ngizwe freedom. Cause angikazi ngizwe freedom. Okay. Ngahlala eThekwini mhlambe 4 months ngiphindele ekhaya ngoba bheka. Yeah. Ngimfica ingane yami right like nabo ba right ubaba ingane ningane esithengelwe support. Usebuyile kahle. Usebuyile kahle. Weke walithola ithuba lokuthi uhlale naye phansi umbuzo ukuthi ubekade ephi. Cha, sehlanu mina umfazi. Sehlanu mina umfazi like nengane yami siyazi ukuthi umamncane lona nje yabo. Okay. Vele ngibona ukuthi ngoba vele nengane yami right. Yeah. Iyakujabela ukuba noma mncane ngoba ngithi ngeke noma ngihleli nayo ingane ithi ma ongiphelezela ngiyovasha noma mncane. Yabo. Yeah. Like kwangiphatha kahle lokho ukuthi ubaba ingane yami ukwazi ukuthi abe nebond iphelele nomunye umama nengane yami. Awuphuza amanzi. Ngiphinde ngabe uyabheka la eThekwini. Awuphuze nawo amanzi kuze kuzokwehla caso. Aphuzwa kade. Aphinde ngabe uya la eThekwini. Yeah. Buya kwami ke la eThekwini sengibonile ukuthi okay baba ingane yami senomfazi ingane yami understand. Ngaphandle ukuthi sixabane kwenzeke something kwenza ngalutho. Siya understand ingane yami ukuthi okay nomunye umama and ingane yami iyamjabulela. Okay fine. Ngayibuyela ngayisela la eThekwini. Mhlambe la eThekwini ngahlala 3 months nje. Uhleli kuphi lapha eThekwini nobani kanjani? Ngihleli nomunye ubhuti ekuthiwa uJolijo kayena umZulu. Nokwase uma sihlalisana. Kwase kuma sihlalisane sihlala la eShelter. Yeah. Le shelter le ndawo kwakuyi shelter before kaBig. Yeah. Yabo kaBig. Ngiyamazi uBig. kaBig ngihlala kuleyo shelter. Yabo la eShelter kukhona nabantu ababhemayo ngihlala nabantu ababhemayo. Yeah. Ihlale like for 3 months. Yeah. Lo 3 months ngiyaqala ke manje sisebenzisa lento ekuthiwa idakamizwa. Ungena kanjani khona yini le ekudrivayo? Uwangibalulela ukuthi neke naphuza notshwala and nokubhema waqala ukwa grade 8. Like iqala kanjani leyo nto ngoba ngicabanga ukuthi igraduation lesisigaba lesokusona usekugcineni ithe last number sifuna lapha ekuqaleni ngoba kunengane ekhona njengamanje ebukela lolu hlelo kunomama onengane ebuka lolu hlelo lolo ezoqala indaba zokubhema ugwayi ithi yadlala intshontsha yayibona le nto leyo ingazi ukuthi isigcino sakho konke kuphelela that is why ngiyaye umuntu ngimbuyisele emuva ngifuna ukuza ukuthi khona ake wawukade uqale kanjani ukuze ugcine usuku lesisigaba. Phela uqala ke lokhu kuhamba amaklabhu ukuphuza utshwala ngase ngiqala ukuyibona nami ukuthi ngiyintombi. Yeah. Yabo uyibona kwami ukuthi ngiyintombi kwahamba lokusekwenzela lesi story ke lesi. Yeah. Samsukhulile. Uqala ufunda bani grade 8 kanjani? Uqala kusuka kanjani ukuthi nje awuthi ngibheme namhlanje? Like ngibheme namhlanje. Yeah. Like nje bachazelele ukuthi isimo sesekhaya vele asikho right. Yeah. Yeah. Like yabo uyibona nje ingane like eyiphethe. Yeah. Vele nasekhaya yabo. Yeah. So ngihlezi ngumuntu ubhema insangu ubhema like insangu yayikhipha ekutheni abanke. Yeah. Ngihlezi ngiraise down insangu. Okay. Kumuntu ohlezi ebhema insangu because angifuni lokho ngicabanga kakhulu. Yeah. Because impilo yami ayifani yabangani bami yabo. Ngangizizwa ngiright mengilele into ekuthiwa insangu. Yeah. Yeah, kwaya ngokuya ke ila ngikhulelwa khona
ukufika kwami-ke la eThekwini ekudleni kwami idakamizwa Yeah. Ufika nobani khona la eThekwini? Ufika nje nobani? ngifika ngedwa Yeah. ngasuka ngedwa ukuqala kwami-ke nje ukudla idakamizwa Yeah. ngangithi ngikhipha le stress lesi enginaso Anginjama sonoma sihlalisana la. ya Khona ezinye ingqinamba waphindwa wabhekana nazo futhi usunalo masihlalisana. cha i-stress nje mina engihlezi nginaso isifamily yami Yeah. ingane yami like khaya kanti uthi inesayenza asibe right yabo nje kusukela nje vele like tjala impilo right engcono sayicisa khona ubaba wami Yabenza ukuthi ngifuna ukubuza ukuthi ubaba ukuphi? ubaba sasho sisele noma Hey. impilo engcono sayigcina kusakhona ubaba wethu lokhu sagcina lapho abantu bakababa basikhiphe emzini kababa basikhiphe emzini kababa uma uyahamba uthenga isite yakhe wakha umuzi wakhe kodwa umuzi onguthini umuzi wodala Imbangela yokuthi benikhiphe kokuyini? imbangela like uma wami babengamfuni vele Hawu. wathenga isite yakhe uma wami wakha umuzi wakhe umuzi wodala yabo it's like ngile futhi eThekwini sothi kuyanetha ngiyacabanga ekhaya ukuthi ngabe uma unjani ingane yami so izona zonke lezi zinto ezinika stress Umuzi uphi lo okuyiwona wababa? ngoba ngobaba ukhona kule ndawo lesihlala kuyona Uhlala ba? sibona laba basekhasi bawudayisa uzohlala abanye abantu so izona zonke lezi zinto ezinika stress like ngiwaswela amandla but amandla nginawo Uthe usisi wakho nombhuti wakho omdala sisi wami uphi? ukhona Akhona ama qualifications anawo? no like sisi wami uyiphumela eceleni uhlala endaweni esemqashweni uyiqashile endle yakhe uhlala nomuntu wakhe so akuyena umuntu ohlezi esekhaya Ubani omdala lapha ke nongaba responsible for umndeni? uma nami kuphela Bonke bangaphansi kwakho. bonke laba abanye bangaphansi kwami Manje yazi mfethu into eyinkinga la ngizokhuluma nje straight talk ukuthi ubani omunye uthini angize ukuyingena leyo into eyinkinga kunzima ukuphuma edakamizweni yeah into yokuqala leyo abanye abantu abangekho edakamizweni abangayazi mina sithi sengihlalela abantu abaseyidakamizweni ngiyazi ukuthi ngizima ukuphuma edakamizweni ngoba ngibuza ukuthi usisi wakho unama qualifications sengiyakhumbula ukuthi naye ngathi uthi angithi akaqedanga naye mina ngine channel enamandla kakhulu bese ngamthola mhlawumbe umuntu oyedwa ongaqasha oyedwa wabantu ekhayeni akube khona mhlawumbe ukusebenza akakwenza yasiza ngendlela angasiza ngayo ukuze kwazi mhlawumbe at least kube khona umuntu osebenzayo lapha ekhayeni yayibona lento leyo ngoba mangathiwa njengamanje ngiyakubekela ubani umngane wakho phela ade unana abumathiwa ngiyanibekela baningi ngibabekele imgomo uthi since ikhona indawo nje manje i-rehab ekwazi ukuthi isiza abantu ngama-methadone amahala if ungahamba uyinikele ukuthi uyahlukana nezidakamizwa ufuna ukubuyela empilweni yakhe yangempela ngifunga uNkulunkulu ngeke ningabathola abantu abazonisiza it's either mhlawumbe banifundisa bayakufundisa ngoba phela ungabe na-matric akusho lutho ungakwazi ukuthi uyofunda izinto zamakhono ungakwazi ukufunda izinto engakwazi ukuthi zikwenze uphile usebenze ukwazi ukuyiphilisa uyisebenze yayibona lento leyo kodwa manje into ayibenzema kulesimo lesi noma ngabe ngizwelana kanjani nawe kodwa manje
inkinga esiyaziyo mina nawe uku-escape le nkinga lenkulu ngoba inkinga enkulu njengamanje emva kwaso sonke le stress in as much as kwakukhulu vele inkinga osubhekane nazo kodwa inkinga esinkulu njengamanje iyidakamizwa and kunzima ukuphuma kuzona. So manje noma ngabe mina ikhona indlela engifisa ngayo ukuthi ngidlulisele ebantwini ukuthi lekelelana nawo umphefumulo kaJehova kodwa mina nawe sobabili siyazi ukuthi kunenkinga enzima. Ngiyaphinda futhi hlezi ngibatshela abantu off camera if ungaqala kune-rehab lapho eMbilo iCenter esiza abantu kunabafuna umfana nje okwavela la ethu ulunga muhle fresh kahle wayiyeke idakamizwa. Uyamazi ngoba njengamanje akasabhemi. Awumazi manje? Hayi akasabhemi ngizokutshengisa isithombe sakhe la masiqeda la. Akasabhemi Ulunga. Wayekiswa yona leya center and uLunga akusimini wathi akayeka. Yazi wehleze efika kumina lo bhodi ethu uLunga. Ungikhonzile. Athi Pamela sambe uzoba right. Ngithi yabo manje ngiyamlunga. Inhliziyo ingakavumi. Because manje ngizoyeka yabo ukusuka kwami like ngiyophinde ngibe close ne-family futhi yabo stress siyabuya. No. Ngikazi. Njengamanje akusamele uyibuke kanjalo ngoba impi manje usulwiza impi eziningi manje awusalwi impi eyodwa. Mawucabanga nje ingane yakho isinanga manje. Ina4. Mawucabanga izothi iqala nje ukuvula amehlo izovulela kumama ohlala emgaqweni. Ekwayicabanga uyibuka ngalelo solo. Kuzoba right kuyona ingane yakho. Uyayifisela nje yona ingane yakho ukuthi ngelinye ilanga ithole isesimene esinje. So ngicabanga ukuthi ukuphela komuntu ongaba impi nonganqoba izimpi eziningi ngoba njengamanje lento yasekhaya sengathi umkhokha manje ongasiqeda isikole yebo isingahamba iziphumele ngisho enganeni. Mina ngiyafunga mina if unganqoba impi eyidakamizwa hayi mina ngakusiza ukuthi kube nendlela ozosizakala ngayo. Ngamfuna ngize ngimthole umuntu ongakhipha imali yakhe ahamba ukufundisa ukwazi ukuthi uyisebenze uvuse ekhaya. Iyona nkinga. Yafisa. Mina ngivula izandla noma yinini mhla usuthi wena it's done now. Uyofika ufuna uprofessor lapha e-reception. Bawungifonela ngehle ngize kuwena ungitshela ukuthi njengamanje uqalisa uhambo. Ungafiki usuqedile uhambo ngifuna ufikela uthi njengamanje ngiqalisa uhambo. Ngihambe naye kusuka uqala kuze kube uyaqeda ukuze sizokwazi ukuthi sibe nanento ephathekayo esoyikhombisa abantu ukuthi hayi nangu umuntu manje ufuna ithuba lesibili lokuphila impilo yangempela njengabantu bonke. Angisazi nokuthi sigcine phi. Okay. Ngicabanga ukuthi vele manje kumele siye ngasekugoqeni. If ngikhuluma nawe sithinta indaba yomndeni uvela ube sensitive kakhulu ukhala. Ngabe kune story yini esingemumva kuleyo nto leyo? Asikho like story esingemumva walesi ngisishiya. But ukuthi ngibuza ukuthi kanti ekhaya siba right nini like konke nje konke kumesi. Uma ngathiwa mhlawumbe uNkulunkulu uphathisa wena manje ukuthi ushintshe kini. Wawungakazi uzokucabanga lokho ukuthi mhlawumbe wena kumele ube impendulo ngoba kwawena unawo lo mbuzo lowo. Mhlawumbe wena ube impendulo. Wawungakazi uzokucabanga lokho. Angicabanga iyona into engistressa kakhulu. Like uma wami wehleze ngitshela mina esikoleni ukuthi mntana sengithembele kuwena.
But ngokucabanga kwami mina ithuba lisekhona as long as umphefumulo usahlangene nenyama. Anginawo ngisho ama-motivation mina. Indlela nje engangimotivate ngayo iyodwa into engiyaziyo ukuthi inyama uma isahlangene nomphefumulo ayikho into ekuyaye kuthiwa ilate. Akaze imvelo akaze belate. Kungenzeka mhlawumbe izimo odlula kuzona izimo ezokwenza omunye umuntu ngeke sizasazi. Kodwa if kunodaba olunjengalolu emva kwakho kumele ube omunye wabantu abasukumayo ukuze uhambe uyobhekana nesimo sasekhaya. Manje-ke ugcina uwela kanjani-ke ekutheni ugcina usudayisa ngomzembe? Ngoba njengamanje ethi uhlala nalo muntu lo. Wayeprovider mangicabanga. Wayeprovider kodwa hayi ngokwanele. Yini edinga umuntu obhemayo? Like mengivuka mina ekuseni njengomuntu obhemayo. Nginalento ekuthiwa arosto. Yeah. Engikhombayo ukuthi kumele ngibheme manje. Yeah, cause isuke ibhlungu. Ayikho mnandi. So thotha akekho yena usaphumile usawuphanta. Uphanta ngani yena? Bephanta nayo beyihasla like phanta thola amafoni abantu. Okay. Yeah. So sisaphumile kophanta. Uzohamba isikhathi eside mhlambe sometimes. Gcina seqhamuka umuntu athi la imali ukuthi samsojabulisa. Yeah. Yeah, ngiyadinga ngithi. Uzohamba. So isikhathi phumile kophanta uzohamba ngibuyi. Okay. Seboshiwe. Ehlisa umaphuza nawo ngathi. Aphuzo waqeda. Yeah. Thathe isikhathi uzophuma uyophanta. Yeah. Uzohamba ngabuyi. Thathe useboshiwe. Sodinga ukuthi ngimamzele nami something nje beboshiwe. Imali ngizoyithathaphi. Mina ngami ngiyophanta. Dayise ngamzimba. Okay. Into lelo ongakazi uyenza ngaphambilini into futhi engicabanga ukuthi ubuyibukela kude njengamanje usuyithola manje sekumele wenze into ongakazi uyicabanga empilweni yakho. Yeah, ngakaze ngicabanga empilweni yami. Kwakunjani uma ungaxoxela umuntu njengamanje osekhaya nje ongakaze ucabange awungene nje ecathulweni zomuntu osekhaya ongekho idakamizweni osadla ukuphuthula kubo okuneyinkinga naye abhekene nazo kodwa usakwazi ukuthi abhekane nazo ngqo umxoxele nje ukuthi i-experience kwabanjani uyithola manje sekumele uqale ukwenza into ongakazi uzicabanga empilweni yakho noma uhlala uyibukela kude futhi. Ngingathi ngangena nami ngendlela engayiqondi ukuthi ngigcine ngidayisa umzimba. Yeah. Ngesimo sani semali hlala eThekwini yonke into imali ukudla kuyimali like nje izona zonke izinto ezagcina zingenza ngene ekudayiseni ngomzimba. Kwakunjani like enhlizweni yakho ingqondo yakho? Ngangiyibuza like ukuthi like mina ngihlezi isho ukuthi mina ngeke nje like ngidayise ngomzimba because ukwazi ukuthola kulana nabantu abathathu ngosuku like abantu abahlukahlukene kwenza kanjani leyo nto. Into leyo okwade uyibuza ungakabi kulesi simo lesi then nje manje kodwa sengikuyona mina manje like ngiyayibuza ukuthi ish ngazi nje bro.
unikwa ithuba njengamanje, unikwa umbhobho omkhulu, kuthiwa khuluma, unanele ihosha enhla nasezansi, ukhuluma nomuntu ongakabibeki edakamizweni elakho, lingathini? Ucabanga ukuthi le video izohamba iziyobonwa ingane yakhe, ihambe iziyobonwa ubani bani, umuntu ongamfiseli ukuthi abe kule position okuyona nawe, elakho lokukhuza nje, ungakhuza uthini? Mina ngadlulisa imessage ethi ngangiphutha ungalingi sikhiphe stress, ngoba uzogcina usuyithola usuphakathi ngendlela ongayiqondi. So ungadideki nakancane, ngingasho njalo. Nina benkayishana kaMenze yaphuza umlazane ngameva, awunina besiqoqa bathi siyadla sindlondlobele sibeke isihlanga amadolweni, awunina bendloveni amandla, awu lona okhuluma nani uprofessor ngingokaMkhize, ngivela kaNongoma ngedabuka esigodini sakwabheka umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Uma ngabe futhi-ke uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu lanamhlanje, siyacela uncofoze u-subscribe button, uncinye nebell, ucindezele ibheli, lokhu kuyokubeka emathubeni ukuthi uma kukhona isiqephu esisiposayo ngalolo suku kuyobe sekuqekneza insimbi ocingweni lakho, eyobikubikela ukuthi kukhona isiqephu esesikhona. Uthi mawungena ngaphakathi-ke kususitholela uhlelo langalolo suku. Uhlelo lolu lwenziwe malungana noma maqondana ngqo, or specifically for abantu bengabade, sibhula umlilo lapho ungakafiki khona. Siyayisilanda abafowethu nodadewethu abayizisulu zeyidakamizwa nabangene bavela ngeshiya eyidakamizweni nabahlala emgaqweni, esifuna bezosixoxela ngokuhlukahlukana ngey'tori zabo, indlela abangena ngayo eyidakamizweni, nganhloso onqanini na, ngenhloso yokubhula umlilo lapho ungakafiki khona, ngenhloso yokunqanda noma inhloso yokukhuza ukuthi labo abangakangeni, if beney'nkinga noma benezingqinamba noma behamba iy'ndlela ezifana nezodadewethu nabobhuti, bengagcini nabo bezithola sebewela eyidakamizweni. Mina igama lami nguProfessor.